ngiyazi ke ukuthi kukhona abantu abaningi ama news outlets amaningi akhuluma kakhulu isilungu. Ngizongixolela ke isilungu engizosikhuluma esikhulu ilesi sento ebhalwe phansi, kodwa kuningi ngizokusho ngesiZulu and ngiyazi ukuthi nonke lapha nivamisile ukuyithatha inkulumo zami nihambe niyoyidokotela ke ngesilungu senu. So ke okunye ngizokusho ngesiZulu, kodwa futhi i-media statement yami izoba available kuwo wonke umuntu, senzela ukuthi singachithi isikhathi sifunde into enisazophinde nibe nayo, nihambe niyoyihlaziya bese niyabona ukuthi nenzani ngayo. Ngiyacela ukwedlulisa okukhulu ukubonga kini nonke abafowethu bemedia ngokuthi nibe khona namhlanje. Ngicela ngesikhathi esifishane kakhulu, siyabonga ukuthi nisihloniphe. Kukhona abantu abadala phakathi kwethu, khona odadewethu, khona insizwa, khona wonke umuntu. Ngicela nokubingelela leli tafula ehleli nalo. Insizwa Nomnsizwa Development Foundation ineminyaka ewu-12. Ineminyaka ewu-12. Abanye bayayibuza ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi uphakele umthakathi isikhathi eside kangaka kungaqami umsebenzi awenzayo. Abakwazi ukuqaphela bazobona ukuthi kulula kangakanani ukuthi insizwa zingilalele mina. It's because of that experience yokuthi kade yaba khona Insizwa Nomnsizwa Development Foundation and ibivele isebenza, kodwa asikaze sibize imedia. Futhi noma nibona sikulama mashe sisuke sikuwo, abanye baze bekhathazeke nje ngoba baye bebona ukuthi angithanda ukukhuluma nemedia. Mina ngumuntu othanda ukusebenza, ingakho kwabalula kimi ukuthi ngisukume nje ngithi kwanongoma umuntu okufika kasadingeki ongenawo amaphepha aqondile. So ke ingakho ke mhlambe kulabo abanalowo umbuzo, isizathu ukuthi hayi ukuthi anginithandi, nginihlonipha kakhulu, nike nibone nginilwela, ngisho ukunilwela la, kodwa angithanda ukukhuluma kakhulu. Mina ngithanda ngathi kungathintwa izinto, kuthintwa izinto, ingakho nokulumeni ngimcela kanjalo. So the core function of Insizwa Nomnsizwa Development Foundation, we as Insizwa Nomnsizwa Development Foundations exist to restore moral fabric in South Africa. For far too long, our nation has suffered moral degeneration marked by the systematic emasculation of men. We are committed to bringing back the dignity, responsibility, and strength of South African men, because a nation cannot rise when its fathers are brought to the law. It is a myth that emasculation of black men, it is no myth that emasculation of men in South Africa is deeply rooted in the historical and economic legacies of colonial and apartheid. The politicians and politics have failed to end this systematic oppression. The migrant labor system and modern economic marginalization stripped black men of the traditional roles and providers of families' heads, and it's continued to happen to this day. I'm so sorry, man, as I'm not well. The consistent economic inequality and high unemployment rates prevent many black men from achieving financial independence, and once that happens, a man cannot fulfill their role as providers. Sizoyedlulisa lesi statement esibhalwe ngesilungu, kodwa into enkulu esizama ukuyenza la thina njenge-Insizwa Nomnsizwa Development Foundation since saqala ukuba khona, umsebenzi omkhulu esawubona unesidingo esikhulu esokuthi uma kufika ipolitiki into eyenzeka abantu besilisa baphucwa amandla, hayi amandla okuganga, hayi amandla okushaya, hayi amandla okubulala, kodwa baphuca amandla omqondo okuzazi ukuthi bona bangamadoda kufanele kube khona into abayimelayo. Ingakho ubona ama-politicians kulula ukuthi avuka akhulume noma yini ezweni lamadoda, akhulume maqeda angayenzi leyo nto, aphinde abuye njengoba kuzoza inketho, aphinde futhi akhulume into efanayo eyikhuluma phezulu kwamadoda, nokuyinto engavumelekile leyo. Ubona ke ama-politicians amaningi isikhathi esiningi uwathola ekwazi ukuthi afike emakhaya umnumzane ekhona, afike ama-politicians abiza ingane, akhankasa ingane,
ekhona ubaba wekhaya aqale enganeni akhulume nengane azaqede ngento afisa ukuthi yenzeke endaweni. Izinto zonke lezo ke sifisa ukuthi uma sifuna ukulekelela izwe ake kuqale kubuyiswa isithunzi samadoda nawo amadoda asemukele isithunzi sawo masibuya asijabulele bese sisebenzisa kahle. Ngizonenzela isibonelo nje. Kunenhlangano okuthiwa iMarch and March eqala udadewethu uMangobese ngonyaka ophelele ngo-24 May 2025. Wathi mangabe imemezela lenhlangano kade ehlala ekhuluma emsakazweni kodwa wathi mayeqala ezophumela emgwaqweni ngenxa thina yokwazi iTheku ukuthi iTheku linjani. Sathatha isinqumo thina sokuthi sizomeseka uMangobese ngoba akukwazi ukuthi umuntu wesifazane angathi ekhuluma ngokuthi kuntshontshwe izingane, ethi ekhuluma ngokuthi kubulawa abantu, ethi ekhuluma ngokuthi amaphoyisa anobugebengu angene ebugebengweni ayantshontsha ahlangene nezigebengu kubulawa abantu bese sithi thina njengamadoda kwaZulu sizomiyeka lo muntu wesifazane ahambe yedwa ayolwa leyo mpi leyo. Sasuka eZululand sashayela ama-hour u4 no half sizokweseka uMangobese siyinsizwa nomtsizwa Development Foundation. So ingakho ke kuze kube namhlanje nibona noma kuthiwa khona into ayenzayo siyayihlanganisa thina eceleni sizinsizwa sinikele ngakho konke sinakho ukuthi sizomeseka senze isiqiniseko sokuthi iyanda nobukayo nofuna ukuganga ngaye angakwazi ukuganga ngaye. Enye into ofuna ukuthi iphele emadodeni ukuthi amadoda afuneka ayeke ukufuna ukunconywa. Amadoda must stop wanting to be praised for doing what a man is supposed to do. A man is never praised, must not be praised for doing what he's supposed to do because he's a man. Isibonelo ukuba ubaba kuumsebenzi wakho njengendoda. Asikho isidingo sokuthi uma uthengela ingane yakhe icathulo ebese ufuna umama weingane zakho noma unkosikazi wakho ukuthi ababaze leyo nto ayibabaze kuze kungalalwa la ekhaya ngoba nakho namhlanje wena uthenga izicathulo zengane. Indoda kumele iyenze into elungile. Niboke nibheke mina ngiyagxekwa kakhulu mina abaningi bayibuza ukuthi uphakele umthathu survive kanjani njengoba egxekwa kanje. Kuumsebenzi wabantu ukugxeka indoda. Kuumsebenzi nje wabantu ukugxeka indoda. Indoda kufanele ihlale igxekwa even abaholi ufuna bekwejwayele lokho. Indoda kufanele ihlale igxekwa ngoba ukugxekwa kwendoda kuyikhumbuza ukuthi akufanele yenze into engalungile. Ingakho namhlanje sinabantu abafuna beethe sebenza ezikhansela esebenze umeya athi angahamba yosiza abantu abashelwe izindlu noma ababulawelwe abathathelwe izindlu ithathwa izikhukhula abesefuna kube khona abantu abazomncoma bemncomele lokho. Uyahola lo muntu uholela ukuthi abe umeya, uyahola uholela ukuthi abheke lo mphakathi, uyahola uholela ukuthi alungiselele umphakathi izinto. Uma sekwenzile lokho ngaphezulu komholo ufuna ukunconywa. Sifuna ukubuyisa lokho ke singamadoda ukuthi cha isidingo sokuthi sinconyelwe izinto okufanele sizenze ayifanele. Lapha kwaZulu ngisho kuhlatshiwe umuntu wesifazane akasebenzi. Uma kunomsebenzi kunomcimbi othile abantu abesifazane bambatha amatshalo behlale lapha emsamo sihambe siyokhetha inyama ezinhle enkomeni. Siyokhetha inyama ezinhle enkomeni sikhetha insonyama, sikhetha ingqiki, sikhetha imbombosi, siyonikeza abantu besifazane behleli epheka amadoda lapha. Zonke lezi inyama ezinhle isibindi kuhamba kuyonikezwa abantu besifazane balethela ukudla kupheka amadoda lapha elangeni, kupheka amadoda lapha phandle. Kwenzekane emadodeni ilanga malishona amadoda ahamba ayohlala esibayeni adla inhloko adla amanqine enkomo ngoba that's how much we value our women as amadoda and as Insizwa Nomtsizwa Development Foundation. That's what we stand for and we want to bring that back because iyona into ezobuyisa yonke lokhu kuthula okugcwele emakhaya and eliminate this GBV. So that is just an introduction yokuthi Insizwa Nomtsizwa imeleni and indala ibivele iwenza lo msebenzi. And that is why it is very easy for me to go to Joburg without knowing amadoda akhona, but makune march ngifikela umadoda u10,000 ngikwazi ukwa control. That is why mangiya kuGompo eEastern Cape, that is why masizoya eNorthern Cape naseWestern Cape sizofike sihlangane namadoda sisebenzise the same spiritual values yokuthi sisiza amadoda ukuthi abuyele endaweni yawo kungabi nzima amadoda amahlangene ukuthi alalele.
siyadinga wemadoda se-South Africa namadoda kwaZulu kakhulukazi ukuthi sibe umkhombandlela ey'nganeni ey'ncane zabafana. Ingakho namanje sinohlelo olubizwa ngokuthi iBhunga Boys Bootcamp eqhubekayo njengamanje okuyiyona ezothi ukuthatha isikhathi sami esingamasonto amabili ngingabonakala emphakathini ngoba ngiyohlala nalezi izingane entabeni sikhumbuza ukuthi singobaba bazo. Enye yezinto ezinkulu okufanele zizazi ukuthi ukuba indoda akubizi imali futhi akufanele uma uyindoda uthengelwe ukuthi wenze into okufanele uyenze njengendoda. So ke sizosukuma singamadoda silekelele njengoba sisukumile salekelela uMangobese nalokhu sifuna kubulale nalomoya ukuthi ngeke ngihlanganisa amadoda awu257,000 ngithi ngizokweseka uMangobese ebese mase ngifikile kuthiwa ngisameseka uMangobese. Ngeke ngihlanganise amadoda kusukela ngaqala ngiwahlanganisa mahala ngingawakhokhela imali ngingenzi lutho ebese ngithi uma sengifikile ngeke ngisakwenza lokho. Angeke sikwazi ukukhuluma singamadoda la eSouth Africa sithi abantu besifazane siyabeseka bese kuthi uma sekukhona into eqala umuntu wesifazane bese sithi ngeyakhe kuze kusho wona amadoda amanye athi musana ukuphazamisa uMangobese entweni yakhe kodwa thina seseka yena lo Mangobese. Uyabona abantu kwabanomoya omubi bagcwele emhlabeni bahlale bekhona into engingayikhulekela mina ukuthi yena uMangobese Qobo angawemukeli lo moya kwabantu abafuna ukumkhandela into yakhe ihlala incane ingakhuli ngoba nakho bebona ukuthi amadoda ayasondela azomeseka. Akukho lapho esake safika khona entweni ephathelene noMangobese njengensizwa nobunsizwa safike sathi uMangobese akabuye eceleni sekuyithi abanikazi bento. Izithombe ziningi ziyinqwaba sikhombisa ukuthi sihamba naye simbambe ngesandla simshayela uhlombe. In some instances we even refuse interviews. In some instances we even refuse to continue walking uMangobese engekho. There's evidence in these phones where la isasisho khona ukuthi njengoba sila sibizo uMangobese sizokweseka yena njengamadoda. We can't contradict ourselves and say we want to empower women and say we want to support women, and then when they initiate programs like March and March, and then as men we don't come and support. And for those that are worried that maybe there is some division between us and March and March, there is no division. March and March is a program of Usisi Mangobese. We support it fully with everything, and then Insizwa Nomnsizwa have been there. And March and March is not the first civic organization to fight the illegal foreigners. There was Put South Africa First, and people infiltrated it. Politicians infiltrated Put South Africa First, and today it's irrelevant because of allowing these rogue elements, the politicians and people who have other ambitions beside helping the country. Itudula, Operation Tudula nayo indala kakhulu kuna March and March, and it has done significant work in South Africa, and we can't be contradicting ourselves. City sifuna abantu behlangane, and we fail to recognize each other when we are supporting each other. So siyacela kubantu base South Africa ukuthi bangasebenzisi umoya omubi nomoya wokwehlukanisana lo okhandwa ipolitiki. Ingakho kungafanele lama civic organization alidwe abantu abanama ambitions epolitiki. Akufanele mangabe nje uleader umholi noma uyingxenye yeMarch and March ubese uba nama political aspirations, because siyazi ukuthi lapha kuma lokhuza kuma organizations ethu abantu asebephethe lama march kwezinye indawo, abantu abafuna kuba ngama council. Yibo ke laba bathi mabebuka uphakela umthakathi besaba ukuthi mhlawumbe uphakela umthakathi ufuna lento nami engiyifunayo, ebese ethi umuntu uphakela umthakathi ufuna ukuthatha into kaMangobese kanti uzama ukuthi uMangobese angabi nabantu abaningi ukuze yena ezothola lento ayifunayo. Mina ngistrong weingane zakwethu, ngifuna nazo weintatheli la eSouth Africa bambalwa abantu abastrong njengami. Ngistrong physically, ngistrong emotionally, ngistrong spiritually, ngistrong nje ngayo yonke nje into ayikho into engingastrong ngayo. Ngisho ngakhuluma into embi kangakanani, there is nothing anyone in this world, in the entire universe, nobody can say anything that can demoralize me. You can't demoralize me, because I was held with a hand every day for 21 years, from 0 years
to 21 years I was held ngangibanjwe ngesandla ngitshelwa impilo ngitshelwa umlando ngitshelwa yonke into ngitshelwa ubudoda ngifundisa ukuthi buyini ubudoda bumelana abaningi bayamangala la uyabona kade ngithethiswa yenye indoda lapha ithi uyabona ke phakela lento yakho lena ke manje yokuthi uhamba uqimbile lapha abafazi bethu sebethi ke manje indoda kufanele ibe nje uyabona kube kungamanqoko kodwa uyaunderstand ukuthi kuhamba kuze kufike ezingeni lakho nabantu besifazane ngenxa yokwenza kahle indoda phambi kwabantu abantu besifazane bavukelwa yithemba lokuthi kanti amadoda akhona indoda into kufanele ibe kanje ingakho ke thina sikulwela ukuthi amadoda wabuyelwe yithemba awabuyelwe ukuzethemba ayithande abuye kube ubuqotho benza abantu bekubona ubuqotho benze baningi abantu abangikhulisile mina la engingababiza ngamagama abadumile abakhona abadala abaseParliament abakade beyingxenye empilo yami ngikhulu abazi kahle ukuthi kusukela ngina 7 years mangivele nginje angishintshi so laba baphuma umkhankaso ukuzama ukuthi bengingcolise noma bezama ukungiqeda amandla akwenzeki kalula ngoba yikho into ongayicinga ngame engcolile uyithola angiyiphili impilo engcolile hayi ukuthi ngiyayifihla anginayo impilo engcolile mina akukho ngisho yedwa umuntu wesifazane la emhlabeni ongaphumela obalathi mina njoba ngikhona ngahlukunyezwa uphakela umthakathi yime ngilwela abantu besifazane lokhu ngazalwa ngilela abantu besifazane ngaka ngalwa nendoda endala ifuna ukushaya udadewethu imeshela ngenkani endala yaze ngikhiphela ucelembe ngathi lutho angindawo udadewethu lo ngoba ngangifundiswe ngimncane ukuthi udadewenu uyithemba lakhe usisi wakho kuyiphatha kahle kwakhe kulele kutheni wena njengensizwa emphakathini hlonipheka ukuze insizwa noma iyeshela udadewenu imeshele yazi ukuthi lengane le inabafowabo lengane angikwazi ukushela lengane ngenhloso yokufuna ukuyichaphaza ilokho kufanele sikubuyise sizinsizwa ilokho kufanele sikubuyise so laba bazama ukona lo msebenzi ongake sesiwenzile ngeke kwenzeke insizwa nomsizwa whether akhona amanye ama civic organization noma ngaba wekho insizwa nomsizwa lokho kufanele achieve eSouth Africa izoku-achieve South Africa ngoba we are very consistent ayikho political party noma a politician esikuyafika kithi ngasese yakhuluma nathi isitshela ukuthi asiyeke ukuthi asenze ukuthi esitshela ukuthi asiyeke awukho umhlangano esiufihlayo uma ngabe sihlangane nomuntu ngoba sisuke senzela lokho ukuthi kungabi bikho izinto abantu abazoyisola kodwa labo abafundiswe ukuthi yonke into emhlabeni yenziwa ngemali we are here to teach them a new lesson wonke umuntu owazi ukuthi kuyantshontshwa emhlabeni wonke umuntu owazi ukuthi kuyathengwana emhlabeni insizwa nomsizwa izo redefine ihonesty kubantu abasebenzela umphakathi you can't say this is a hand and when you turn it the other way and then ubusuthi akusisona isandla leso so ke besitha sendlalele nje bafowethu siyafisa abantu besifazane eSouth Africa bengaphatheki kabi ukuthi mhlambe sesithatha imisebenzi yabo noma senzani a wise woman will always know ukuthi uNkulunkulu always put men phambili ukuthi bavikele abantu besifazane manje ke ipolitiki ifundisa abantu besifazane ukuthi bangaphezulu kwamadoda yikho ke ninama ex angaka nje yabo yikho nje ninenqwaba yama ex umuntu azabe proud akubalela ukuthi kune ex yami la kune ex yami lapha ngoba wa noma mvuso nje uyi-ex somewhere mafuso so our meta statement is a call for a new South African charter. South Africa needs a new national charter that reflects the aspirations and responsibilities of democratic choices of South African citizens in the 21st century. The 1955 Freedom Charter declared that South Africa belongs to all who live in it. Okungamanga nje. Asikwazi nje ukuthi singasukela umuntu waseBangladesh sithi naye ungwala. Ayikho leyo nto leyo. South Africa belongs to all who live in it. Many South Africans now believe it is time to debate whether the principle continues to serve the country's national interests or whether a new constitutional vision should be a greater emphasis on the rights and responsibilities of sovereignty of South African citizens. South Africa belongs first and foremost to its citizens, who shall determine its future through the Constitution and the democratic process, while respecting the human dignity and fundamental rights of every person within the Republic. Such proposal should require broad public participation
and with our marches and that have continued across the country, there is no doubt in anyone's mind that South Africans have had enough of the laws that are passed without their consent. South Africans, that there's no greater public participation than this one thus far. We will no longer be manipulated into being called vigilantes or Afrophobia or xenophobia or xenophobic. Government must act on immigration reform and border security. Bakithi kulaba bakithi abathi si xenophobic, ngeke sisifunde sonke lesi statement ngoba nisazonibuza imibuzo nelanga selishonile, sizonithumelela sona nikhulume ngaso. Kulaba abantu base South Africa abathi si xenophobic, baqale masiqala imarch bathi lento izolasta 2 weeks, ithe mayiqhubeka iba na 3 months bathi hayi lento lena it's an ethnic mobilization, ithe mayiqhubeka iba no 6 months kwathiwa hayi these are vigilantes. Kwakubhala nanga umngane wami wakwaphala nje uyabona. So we have beaten every word, every name that is we've been named. We have beaten and we have proven to the government ukuthi we are not those names. We are South Africans who love their country. We are South Africans who want to see this country prosper. And in a short space of time, we have shown that imisebenzi khona eSouth Africa ngoba kukwazile ukuthi kuqashwa abantu njengamanje obasikhuluma uSpa unamathuba ade sizwa izolo late ukuthi uSpa unamathuba u15,000 for South Africans. Kade sizwa manje ukuthi lapha eThekwini indawo eziningi almost 1,000 emisebenzi evulekile, kunendawo eyodwa ekhanda opholoni la eMbilo ekwazi ukuthatha abantu abawu500 replacing 500 foreigners. Now if you are telling me ukuthi we are xenophobic and then ade sibona manje lapha kuna 15,000 wabantu baseMalawi, so are you telling me ukuthi laba abantu baseMalawi bebengasebenzi? Bonke labantu baseMalawi bebengasebenzi njengoba ubabona nje ukuthi into yabi namabhadi as much as kubhlungu kubona amabhasi abo eginqeki, bathathe mina bangifaka ebhodleleni bethi bayangithakatha. Yes, bangifaka ebhodleleni bafaka izibi bafaka umuthi bafaka amanzi bafaka isithombe sami, bathatha leso sithombe bangena nasebhasini bahamba naso bethi baya naseMalawi, lawo ibhasi endleleni. Uyabona ngeshwa elibhlungu, may his soul rest in peace, udriver wetruck ushonile aba11 balimala, and that is a very sad thing to watch ukuthi abantu bakithi now even abantu abazikhulu esikhundleni sokuthi bekhulume ngokuthi siyabonga bantu base South Africa, siyabonga ngokuthi nisukume nisikhombise ukuthi lento ingenzeka, lento ebesihlula sonke lesisikhathi ingenzeka. But what abaholi benzani bathi uphakela umthakathi is unskilled, but no, he's an unskilled Zulu man because angikhuluma isingisi esikhulu angithi, kodwa ngenza into I can lead 257,000 men and they can walk through town without breaking anything. So ufuna ngibe skilled kanjani? Ubona ukuthi lamadoda emiza amadala kangaka, yesterday they were advocates, they were doctors, they were professionals, they were learned people ebebelapha emachine ebengibahola izolo, bekunelunga leParliament ebengilihola izolo lapha. So I'm still unskilled because angikhuluma isilungu esikhulu ema boardroom where you guys measure each other ukuthi omunye ufunde kangakanani omunye ufunde kangakanani. What is the purpose of going to school when you can't do anything? What is the purpose of going to school if you can't stand up for the country? What is the purpose of going to school when the country is going down and the laws are being broken in front of you? And then as soon as abantu base South Africa besukuma bethi awuthi silungisele nansini ubese uthi wena we must follow the law. You are the law, you are in parliament. You are the law, you are in parliament. You're supposed to have enforced these laws long time ago. And then you are trying to hinder us from doing our work because you feel like you are going to lose your position. Very, all of you in parliament, you might lose your positions because these men and women, they are ready to take those positions. As you can see them,
walking through the streets and fighting and chanting, talking about our country and fighting for our country. They are ready to go and fight for this country. Sebe a budget, a parliament, because we are doing this without a budget. No amount of propaganda, defile terrorism, patriotism will defile patriotism or erase the sacrifices of our ancestors. We as Insizwa Nomtsizwa Development Foundation, we have noted the utter contempt of disgust, the cowardly and malicious campaign by certain individual political opportunists who have resorted in spreading falsehoods and fabrications that our struggle and commitment in South Africa are funded by Israel and other Western powers. Sengiyagcina la sengizonikeza imibuzo ngoba izinto eziningi engizokwazi ukwenza. I have my Capitec account, it's not hidden. I put it out there on social media and I've kept asking people, and when I said to people the 30th of June, I announced it here. Advocate Ndao, he was here. Advocate Ndao Konala. We were here on the 7th of December when I announced the 30th of June. And when I said that, people said, no, he's crazy, he's a Zulu man, he's barbaric, he's not educated, so I don't care. Mina ngifuna ukuba educated, mina ngiyazala, ngizala ingane. Angidingi ukuba educated, ngizala ingane zakwandaba ongeke uyibuze mayiqhamuka la. Uyabona ngoba lokhu kufunda kwenu kudayilutha negazi, nizala ingane engafani nayo. So ke ngangilapha ngimemezela umhla ka 30 June 2026. Abantu bathi ngiyahlanya ngenza yonke into. But more than 2 million illegal immigrants have left this country. As we are talking right now, we have our intelligence in the borders. People are leaving because they know ukuthi sizoqhubeka nalento. They understand. Today I got a call from a guy from Zimbabwe. We spoke for 30 minutes. He was ebonga abantu base South Africa. Enibonga abantu base South Africa. Ebonga ukuthi nibakhumbuza ukuthi bona bangamadoda ngempela. If you are a man, you are calling yourself a man, and you are here in South Africa. You left your child, you left your wife, you left your relatives, you left your own place, your own land of your forefathers, and you are sitting in South Africa for 5 years without seeing your child. But you got a nerve to confront uPhakela Mthakathi ohlala neingane zakhe obona ingane zakhe every after 2 weeks. You want to confront me and say I'm xenophobic, I hate Africans. You hate yourself. You hate yourself as an African. You can't leave your child. You can't be away from your child for 2 years. You cannot be away from your child for the whole year. Only soldiers are allowed to do that. Not a person enjoying himself, drinking all the savannas and black label and everything here in South Africa, enjoying that because they say black label in South Africa is more nicer than the black label in their country. Can you really come to another country just for fun, for food and other things, and leaving your kids alone in your own country? My African brothers, let us bring back the true African spirit. The true African spirit, the first line of defense of any household is a man. Umusu sesa South Africa wena uhleli ubusa ingane zakho ishiye zonke ngokwesintu sethu thina abantu abantsundu. Into umsebenzi wokuqala wendoda nje ukubheka umndeni wayo. Ubhekwa ubani umndeni wakho uhleli South Africa for 5 years. So I'm calling for my African brothers. I'm going to facilitate, I'm going to make sure, I'm going to visit these countries. I'm going to visit you, my brothers and sisters, in your countries to revive the spirit of Africa, to revive the spirit of Ubuntu. You must fight for your countries. If they kill you, they must kill all of you. You can't be scared of that, because even me, every day, yesterday I came late in the march because I had an intelligence that some people were waiting somewhere for me. I had to change 2 vehicles so that I can get to the march. Because if I used my car to come to the march, I would have died yesterday. That's why I kept postponing the times, because the intelligence was telling me, Uguti, there's things that people are trying to do. And thanks to the police, thanks to the intelligence, and all those that are criticizing us, they don't know that we go through such. All those that are criticizing us, they don't know. Good,
The last time I saw my younger wife, Umasbia, it was on the 4th of December. I'm only going to go home now. Nami ke ngiyodlala weba kwethu ngoba kade sagcina ukudlala nezingane lapha. Ngidlalise nengane endala engizalela izingane. Uyabo. So ke kubhlungu kabi ukuthi ugxekwa abantu begxekela izinto ezifana nalezo. Indaba ye xenophobia nokuthi siyakhokhelwa into engeke iziyenzeke kuphakela umthakathi. No one is going to fund me. No one is going to fund me to divert this. No one is going to fund me to change the tone. Ngicela ukuniqinisekisa kuloko. Angithengeki mina wengane zakwethu. Lokho engikwenza ngikwenza ngobudoda. Lokho engikwenza ngoba ngiyindoda. Ngikwenza ngoba kuyi-responsibility yami njengendoda ukuthi ngisukume, ngikhumbuza abaholi, ngikhumbuza ubaba egcekeni ukuthi baba ngiyakucela, sicela unake thina njengezingane zethu. Hulumeni awukusuzame ukusikhuzela laba abantu esibe nomoya omuhle kubo for more than 25 years ama foreigners ehlele South Africa. We were very nice and then boom. Ngo December they make a video and say, we are going to take this land. Oh. Okay, so we know they can't take their land because they can't take it back to their countries. But the worst thing they said, the worst thing, they said they are going to take our women. Awumthinta umfazi kwaZulu, akathintwa umuntu wesifazane kwaZulu. Yiyo ke into yasisukumisa leyo. Sathi uyabona ke abasho lokho kuphela. Uma bethi bazothatha abafazi bethu ngoba abasho ukuthi bazothatha intombi, bathi bazothatha abafazi bethu. Inhlamba ke leyo uma windoda ukuthi nje unga relaxa uthi ngoba wakho umfazi akabakakhulumi ngaye awunankingi ngoba bazomthatha ngempela. Bazomthatha ngempela. Nizwile nje kwenye province uDeputy Mayor, the whole Deputy Mayor indoda yakhe yase Nigeria. The whole Deputy Mayor ubefihla abantu endlini yakhe uDeputy Mayor. Uthandana neNigerian elingasebenzi. Uthandana uDeputy Mayor, Google the news, they are there. Uthandana neNigeria elingasebenzi. Uthathe abantu bakubo baseNigeria wayobafihla endlini yakhe. Uthatha osibani engabuya hamba uDeputy Mayor ayodeputize le eNigeria. Usebenzisa ama state resources nendlu kahulumeni nemali kahulumeni nemali yabanye abakhokhi bentela ukuthi afihla abantu bokufika bangekho la abalapha ezweni ngengekho emthethweni. Ngane zakwethu owethu umyalezo uqondile. Owethu umyalezo uqondile. Sithi izwe alilungu akubuyisa imithetho akulayinile la sizonifakela khona nizoqhubeka nakho nikufunde kodwa asikwazi ukuchitha isikhathi sikhulume ngezinto esisadinga ukwenziwa sineminyaka ewu32 sisemandleni. South Africa na 32 into democracy. We can't be still planning. Things needs to be done now. Insizwa nobuSizwa Development Foundation nizobona lapho ku statement izoqala manje namhlanje ngomhla ka1 to force izinto eziningi lapha eThekwini. Hayibo. Ngibani lona nginikeza izinto zengane? Yeah. Kuyabona ngathi ngiyazala. Dala kunezinto zezingane emohlweni. Siyabonga. Bengenandaba nokujuluka mina. Indoda mayikhuluma into eserious iyajuluka. So ke sizoqala izinto ezinkulu njengamanje bafowethu ezokuthi sihlale entweni manje njengalapha eThekwini. Into esizoyenza njengala eThekwini njengamanje. Sizoya kumasipala, sikhombe ibhilidi, sithi umasipala namhlanje khipha laba abantu namhlanje. Sisuke siye kwelibi akukho ukuxoxa okuzokwenzeka. Akukho ukuxoxa okuzokwenzeka. Sizofika sikhombe ibhilidi ngoba amabhilidi abahleli kuwo barenta kumuntu osebenza kwamasipala. Barenta ibhilidi ngelika works. It was vacant. And then strategically ama Nigerians ahamba yongena ibhilidi. Ubani owatshela ukuthi ibhilidi alinamuntu? Ubani owatshela bangena bahleli bayeka ukuhlala ukuthi bahluphekile baphenduka baba ngama landlords. Sizoya kwa Transnet. Izindlu ka Transnet zonke lezi ezigcwele lapha empilo okuphekwa kuza ama drug. Sizoya kwa Transnet sithi sicela usinike uhla lwezindlu zakho Transnet. Sicela usinike uhla lwezindlu zakho Public Works. Masipala ngelanga elithile siya kunansi indlu. Siyoyilungisa siyoyivula sicela abantu abaphakathi ukuthi abaphume ebese leyo ndlu isentshenziselwa laba bantu abakhahlamezwe ezikhukhula balapha eSouth Africa behlale kulezo zindlu ngoba vele azenzi lutho abadinga ukurent abenzi lutho ugesi awukhokhelwa kwenziwa lutho abaqhubeke bengawukhokhela ugesi bengenzi lutho kodwa kuhlala abantu base South Africa ngoba nakho for so many years
abantu bangaphandle bahleli kulela bhilidi abawukhokhela ugesi. Can you imagine kune bhilidi la okuthiwa abantu abokufika bahleli khona batshele abantu izolo ukuthi bona bayindawo, kodwa kunomasipala la eThekwini. Thina ke njengeinsizwa sicela umasipala ukusebenzisana naye namaphoyisa, sifike simkhombise khipha laba abantu namhlanje. Uma ngabe ngabakhiphi siyahlala lapho, bazohlala lapho ngaphakathi, abeza ukuphuma beyothenga, abeza ukwenza lokho. Sizohlala lapho, angithi abangamakhosi bayagada, sizobagada ke thina sibona. Alikho drug elizodayisa la eThekwini ukusuka manje kuya kuDisemba. Nizobona kuzophela ukudayisa kwama-drugs la eThekwini ngoba kwenziwa ngamabomu, kwenziwa izikhulu namaphoyisa nani. Ukusuka manje sibiza igama lomuntu sikhipha ubufakazi, sibiza igama lomuntu sikhipha ubufakazi. Futhi asifuna amaphoyisa lokho eyoboshwa, asifuna amaphoyisa lokho eyoboshwa. Iproper ayiyeke ukuvikela amaphoyisa. Iphoyisa linesifungo sokuvikela umphakathi. Inqwaba amaphoyisa angazabulala umuntu la, kodwa ngezenzo zawo zokumekela imali zokwebiwe kuma-drug lords seyibaqedile abantu, asabeqedile abantu amaphoyisa. Lingazange lona limbulala umuntu ngqo, kodwa lama-drugs anikezwe iy'ngane. Zonke le y'ngane zakithi ey'hleli lapha lokhuza eKing Dean Zulu Park ziqhamuka kulezi zenzo zabantu abafuna ukwenza imali esheshayo. Okwesibili esizokwenza njengensizwa nomnsizwa, sizoba nomhlangano no-Premier nobaba uMkhwanazi, sihambise uhla lwamaphoyisa esiwaziyo ukuthi adayisa ama-drugs awase-Richards Bay, awase-Newcastle, awala eThekwini. Awokugcina idolobha esingalibalanga iStenga. Niyazi ukuthi lapha kwaZulu kunesimo esibuhlungu kangakanani esenzakalayo. Lapha kwaZulu kudayiswa ama-drugs afihlwa ngaphansi kwestage noma kwesichuse selembe. Into ebuhlungu ngendlela eyisimanga okufanele ngabe sonke thina abantu esingamaZulu esihlala kwaDukuza, kufanele ngabe lento iyasihlupha, kufanele ngabe into ereportwa zonke izinsuku, kufanele ngabe into epostwa zonke izinsuku. Ngaphansi kwesichuse senkosi, ngaphansi kwesichuse selembe, umqali walendlela yakwaZulu, umgqugquzeli wobumbano kubantu bakwaZulu, kudayiselwa khona ama-drugs afihlwa khona. Sizosondela ke laphana siyilungise leyo nto leyo ke. Abaningi ngiyazi ukuthi bafisa ukwazi ukuthi umhlangano wethu okokuqala ungani bungamfakanga uSiso uMangobese, nokuthi kungani ungazange kuvezwe ukuthi yini biyokhulunywa siyoyikhuluma nomongameli. Laba abaningi ke futhi bebezama ukusebenzisa lokho ukuqhuba indlela zabo zokuzama ukuthi kube noqhekeko phakathi kwethu. Abaningi bayazi ukuthi ngumuntu we-social media, ngihlale ngikhona ku-social media, kodwa uma ungaqaphela kuba kancane kabi ungithole ngishuthe nabaholi. Ngiyabaza abaningi bayangifonela bakhona la efonini yami, siyahlangana nabo, but kukancane ungithole ngishuthe nomuntu. Ngicela ukwenza into enkulu kunazo zonke nizoyibona ukuthi ingakanani. Akekho wakwabona isithombe sami noMdlokombane, kodwa sengahlangana kaningi noMdlokombane. Before inkosi awakhokho beyikhumbule, ngahlangana kaningi nabo, kodwa ngaze ngifike eduze kwayo. INgonyama ngiyenzela umsebenzi omkhulu, umkhosi woselwa umiswa yimi. Makwenziwa nje umkhosi woselwa umiswa yimi, umkhosi woselwa okuwumkhosi omkhulu ngendlela eyisimanga, okufanele ube mkhulu ngisho kunomkhosi wamatshitshi. Ukuba izinto zenziwa kahle, lokho insizwa nomnsizwa enye izinto ezoyilwela ukuthi yenzeke, ngoba umkhosi woselwa umkhosi wokweshwama, umkhosi wokuthi kucelelwe impilo isizwe. Iwona mkhosi okufanele ungabe mkhulu kunayo yonke imikhosi. Iwona mkhosi uhulumeni okufanele ufake ibudget enkulu kuona, ngoba iwona mkhosi la okufanele kufundiswe khona abantu ukuthi benzani. Njengoba kukhalwa ngokuthi amatshitshi ayafundiswa, izinsizwa ayifundiswa, ukhona umsebenzi, umkhona umkhosi okuyiwona oqondene naleyo okuwumkhosi woselwa. Angaze ngihlangane neNgonyama, angaze ngithinte iNgonyama, angaze ngishuthe neNgonyama, ngoba ukuhlangana neNgonyama kimi it's not a publicity stunt. It's more of a spiritual connection than anything else. Angeke ngithanda ukuhlangana neNgonyama mina ngisuka ekhweni, angeke ngithanda ukuhlangana neNgonyama kade ngiyidlalela nomakoti bakithi ebusuku, angeke ngithanda ukuhlangana neNgonyama ngingahlanzekile emoyeni, ngoba ukuhlangana neNgonyama akusikho nje ukuhlangana kuphela, kodwa akusiyo into yokuhlangana ukuthi ushaye ithombe bese uvela ukuthi athi uhlangane neNgonyama, ngoba iNgonyama akuyona into yokukhanda udumo. iNgonyama akuyona into yokuthi ubukwe ukuthi wena usukuhlangana neNgonyama. Ukuhlangana neNgonyama kufanele kube ngokukamoya. Angaze ngichawule iNgonyama lokho ngaba khona.
njoba ikhona ngoba ngingaka njoba ngiyilwela kangaka njoba ngisebenza kangaka angaze ngichawule ingonyama nesaba ngisho ukusondela kuyona kodwa yimi engiyisebenzelayo akekho umuntu owakhela ingonyama ibutho la eSouth Africa ukwedlula mina akekho umuntu owakhela ingonyama insizwa zayisencane kusuka ko5 years kuya ko21 ukwedlula mina kodwa ngaze ngihlangane naye ngijabula ngife ngimbono ngangeyintaba zakhe eme lapha nje phambi kwebutho ngijabula ngife ukugiya ehlele esihlalweni lapha ongangokujula kolwandle ngijabula ngife indlula mithi uma ngizwa ikhuluma ngiyibuka ku TV angidingi ukuhlangana naye ngiyohlangana nayo mhla yona yathi aningicelela undabandaba bese ngihamba ngiyobika kwabakwandabandaba ngikhuphukele entabeni ngiyobikela uNkulunkulu ukuthi Nkosi namhlanje ngiyokhuluma nenkosi umlomo nomlomo ngoba akuyona into encane it's not a publicity stunt even upresident obehlela umhlangano ngase ngihambile ngase ngisestandard ngibuya ngiza lapha kwaZulu angasho mayithola ithuba lokukhuluma uyosho owayengibiza ukuthi ngathi awukodwa kungangami ukuhlangana nomongameli ngasho ngathi umongameli mnikeni ithemba lokuthi mina ngiyaqinisekisa ukuthi iSouth Africa ngeke ize ishe kusho mina ngihambe ngaye entabeni ngayoyikhulekela iSouth Africa ngiyaqinisekisa ukuthi ngeke ize ishe ngaze ngabeka ikhanda lami kulayini wesitimela ngathi uma kwenzeka Weyinsizwa bafethu weyinsizwa lapha emuva besicelile ukuthi umsebenzi hayi ngizokhuluma nensizwa masengiqedile sezwa zakithi weyinsizwa nizothola ithuba qhawekazi yehla phela sisiwami Peter yehla saqhawa sisibambe bosisi qhawekazi unolaka manje hayi unolaka hayi Pethu ehlisa umoya sisibambe abafuni hayi kulungile nxese sisi hayi sisi hayi mabanqaphela amadoda phela sisi hayi mabanqaphela kodwa amadoda hayi mabanqaphela amadoda sisi mabanqaphela yiyo lento lena esizama ukuyilungisa lapho ukuthi akuphele lokho ukuthi lapha ongaphesheya hayi kulungile ngane zakwethu cha impela sisi akufanele unqaphe ukuthetha kulungile wengane zakwethu insizwa ngizothi mangiqeda la ebese ngithola ithuba nezwe sikhulume ngicela ukuthi nje nikhululeke ningabaxini kakhulu ngizoba nethuba lokukhuluma nani akwehla umoya mkhaya wami akwehla umoya ningamadoda nina ngithi umuntu wesifazane uyashesha ukufudumala ngithi uNkulunkulu wayenzela ukuthi masimthinta nathi sisheshe sizwe ukuthi kumnandi yabona manje ke uyashesha ukufudumala vela sehlisa umoya singamadoda ke thina sizosimanage isimo ngithi siyabonga bafowethu cha asehlisa umoya siqhubeke bafowethu bengisachaza ke bafowethu ukuthi mina angisiyena umuntu othanda ukuhlangana nabantu abakhulu okungakafiki ezingeni labo ngoba kugcina kuba ngathi kuumdlalo nje kugcina kuba ngathi kuumdlalo ukuhlangana nopresident kugcina kuba ngathi kuumdlalo ukuhlangana isilo mina ngiyaye emashobeni ngifike ngidedele abantwana ngidedele cha ingane zakwethu ngeke phela ngeke madoda ngeke sikhuluma into eyodudu ngithe mina ngizokhuluma nani mangiqeda la ayikho indoda ekhuzwa kabili ngoba nayibona iSouth Africa njobe injena nje amadoda angageqile indlebe amadoda nje angageqile indlebe uningabona ukuthi kungabalula kanjani eSouth Africa lokho esizama ukukukanda yabo so ke abaningi sengisho ukuthi lensizwa lena ebikade ngifonela ingicela ukuthi ngicela umongameli kwaphela 20 minutes ngiphika ngithi cha mina ngihlangane nomongameli mina yini indaba ningangitsheli ukuthi kwakungo9 ebusuku yini indaba ningangitsheli ukuthi umongameli ufuna ukuthini kimi bese ngisho mina ngimphendula umongameli yenqaba lensizwa kwathunyelwa umuntu wesibili ngenqaba kwaze kwathunyelwa umuntu oseParliament wangifonela uxolo wangifonela umuntu oseParliament wazichaza ukuthi ubani kwayima ngivuma ukujika eStandard Hall baqala ukungifonela ngakafika eStandard Hall bangifonela ngibheke eStandard Hall kwakusasele 35 minutes ngifike eStandard Hall ngajika eStandard Hall ngabuyela emuva eGoli ngahamba ngayohlangana nomongameli abaningi ke bakhala ngokuthi kungani uJacinta singamtshelanga thina uJacinta sengihlale naye imhlangano cishe emithathu ngahlala umhlangano naye noMkhwanazi nobaba uMkhwanazi uNhlanhla Mkhwanazi
ngahlala umhlangano no Premier ngaphinde ngahlala umhlangano naye no Premier ngaphinde ngahlala umhlangano naye no Premier futhi kule mhlangano yomthathu angaze ngimfonele uJacinta ngithi akeze emhlanganweni angaze ngimfonele ngoba kwakungemina engangibiza umhlangano awukwazi ukumenywa emhlanganweni bese ummema bakhe abantu futhi nawo umhlangano oqala sasibizelwe lapha eMarine Parade sahlangana saficana sesificana khona ngoba umuntu owayebiza umhlangano wayesifuna sonke namanje njengoba sibizwe sifonelwe ulona usifonelile sibizela emhlanganweni kaPresident umhlangano kwakulokhu kuhlalwe ngo2 mina ngisemashini uPresident akangifunanga ngo9 ebusuku kwakufunwa mina ngizonikeza uPresident isiqiniseko ngoba nizokhumbula ukuthi uPresident wayihlangane neNgonyama ngayizolo iNgonyama yamnikeza isiqiniseko sokuthi uphakele umthakathi ngiyamazi angeke abantu bone mangabe ekhona lapha azobe khona uPresident akakhululeke ngeke kuze konakale lutho uPresident ufuna lelo zwi kimi ufuna ukuzothi ndoda ade ngihlangane neNgonyama iNgonyama ithe akuzukonakala lutho kunamazwe akhathazekile asaba ukuthi azolanda idumbu eSouth Africa ngathi mina President ngeke iziyenzeke leyo nto ngayethembisa iNgonyama ngamethembisa uPremier ngiyakwethembisa nawe President uma kwenzeka kufa abantu bebulawa ngabantu abazobe behamba nami President cela ukhiphe order yokuthi umkhwanazi akangibophe ngathi ngiphuma ku-President ebusuku ngo11 ngabe ngithola ucingo lukababa uGeneral ubaba uNkwali yenkosi wathi ndaba wangethembisa wathi ngeke kwenzeke lutho ngicela kusasa kwenzeke lokho othi kwenzeke ngalendlela owasho ngayo wathi kuzokwenzeka ngayo ngaye entabeni mina wengane zakwethu abanye babehleka bethi ngumfundisi yini abanye babehleka bethi sungazi uyokhulekela izwe unamba bani namhlanje nquma umhla ka30 abanye babesho njalo namhlanje ngiyokhuleka babesho njalo nayizolo bebelindele okubi kwangenzeka ayikho into eyimfihlo ekhulunywe phakathi kwami nomongameli abanye ke omunye nje izolo ngifonelile wathi ayiphakela sengiphoxeke kabi umuntu omkhulu wathi sengiphoxeke kabi manje kuthiwa wena usunikezwe imali uPresident usho umuntu okade engekho uthi nginikezwe imali nginikezwe uPresident ngangena ngigqoka amashoba kuPresident ngibathe nalo ibhayi ngigqoka uBrenuto Rust namashoba ngiqimbile ngangena ngahlangana naye ngigqoke kanjalo ngaphuma ngigqoke kanjalo ngangena nongizwe nomholi lona esasihamba naye nongubani sangena sigqoke kanjalo saphuma sigqoke kanjalo akekho umuntu owaphuma nemali lapha abantu abayeke ukuqagela izinto okokuqala okwesibili abantu abayeke ukuthi mabezonda okokuqala wayizocela uPresident ephakamisa isiphakamiso sokuthi singakwazi ukuyihlehlisa lento ingabi ngomhla ka30 ngamphendula uPresident kathi ngeke kusenzeka President ngoba okokuqala ukuzohlangana nawe bekungahleliwe kungcono ngoba kade sayiqala lento siqale simemeza ukube kwenzeka kwasheshe kwahlehla kwasore kwahlaleka ngabe saselula isikhathi kodwa ngase ngimqinisekisa ngathi hayi President njoba President efuna sihlehlise akakhululeke umhla ka30 deadline akusho ukuthi kusebenza kuphelile sicela ukuthi azi ukuthi uPresident kuzoqhubeka even ngomhla ka5 kuneMarch evele ihleliwe ngomhla ka7 kuneMarch ngomhla ka10 kuneMarch kuyaqhutshekwa ngoba inkinga akayiphelile wabonga uPresident wacela ukuthi sigcine ukuthula wakufakazela ukuthi uhlanganile neNgonyama kwasiyamnika isiqiniseko ubezocela leso siqiniseko kuphela ayikho into embi esixoxe ngoJacinta akuyona iMarch and March ebifuna uPresident befuna uphakela umthakathi wabiza uphakela umthakathi uma ngabe dinga uMangobese uzolanda uMangobese futhi njengoba kade bize mina ubebize mina bakuphoqa kusuka ngo2 emini bengifuna kwaze kwayoshaya u9 ebusuku ukube ke babemdinga naye uMangobese babezomfonela bembize akumina engangibize umhlangano bakwethu yekani ukuthi uMangobese ngamshiyelana akumina engangibize umhlangano professionally you can't be invited in a meeting and then wena bese invite abantu bakho ingakho mina nizobona kwezami ithombe ngishuthe nomongameli nongizwe I can't bring even umuntu umfana omncane wami ngihamba naye ngithi akahamba ushutha nomongameli because that's how much I respect this. I can't bring anyone uyeke ukuthi asimbiza uMangobese I can't invite even my own child yayikhona emotweni ukuthi izoshutha nomongameli because I didn't even want to sit in that meeting umongameli ngiubani mina ukuhlangana nomongameli
Angaze ngihlangane neNgonyama, yimi engisebenzela iNgonyama, yimi ifela Nkosi, yimi engifela iNgonyama, yimi engivinjwayo eNdlunkulu. Kuvimba wonke umuntu eNdlunkulu ukuthi uphakele umthakathi asondele eNgonyameni. Abazi ukuthi angifuni ukusondela eNgonyameni. Ngiyosondela eNgonyameni mhla iNgonyama ilele kwagogo yavuka inegama elithi ayilande mina. Ngiyosondela ngalelo langa. Angidingi ukuvela ezithombeni neNgonyama ngoba isithombe engiyosishana neNgonyama kuyoba into eyoba umlando weingane zami. Njengesithombe engasishaya noShenge. uShenge ngahlangana naye ngimncane. Kodwa nginezithombe ezu3 zakhe. Ngahlangana naye ngina 9. Bengimbona almost every weekend for the rest of my life. Kodwa angaze ngishuthe naye zonke lezi ikhati. Asikufundeni lokho eingane zakwethu. Kubantu abakhulu akuveli ukugxambukelwe nje. Ngoba kwenzeka amaphutha ugcine sekukhulunywa nezinto okungezona. Nokuvela nje kwezithombe kaMongameli kwakuyona into ebihleliwe ukuthi kufanele ivele ngoba bekufanele kwedlule lokhu ebese sibuyela siyohlala phansi noMongameli ebese sibuya ke sisho ukuthi nakho bekufanele kwenzeke. Akukho ukubo kwenzekile. uNkulunkulu uyalithanda lelizwe. uNkulunkulu weseke okuhle. uNkulunkulu ngazo zonke izikhathi uma ngabe bona abantu bakhe behlangene ngokuhle uba phakathi kwethu. Njengamanje uNkulunkulu phakathi kwabantu base South Africa. Ufuna kulunge izwe. Ngisho umoya nineni izintatheli ngoba ningabantu abakwazi ukubuka izinto ngeselijulile. Niyabona ukuthi abantu bafunana. Iyona nkulumo le labo buningi babantu athubula phezolo. Iyona kuphela inkulumo uhulumeni okufanele abone ukuthi hayi laba abantu bayakhuluma ebese lungisa lokho sekuphelile. Akukho kunye. Ilokho besizokusho kini namhlanje ukuthi lelizwe lizolunga, amamatcha ayaqhubeka kodwa manje sesizoba more operational. Siye emafemini, siye emaplazini, siya kuma estates ngoba thina asigcini ngokukhuluma kuphela. Sesiyikhandile imisebenzi engaphezulu ka15,000. Uhulumeni kulonyaka akawukhanda umsebenzi. Uma ngabe kuzophela lo nyaka sinemisebenzi engaphezulu ka1 million and ngicela ningiquote on that. Before the end of this year we will create more than 1 million jobs la in South Africa, permanent jobs. It's very easy. Remove an illegal foreigner and put a South African. It's very simple. It's very simple. Ayikho into enzima. Uyabona lapha lokhuza go Nando's nako Ocean Basket nako zonke lezi zitolo zokudla lezi ama owners azo angabantu abamnyama bala eSouth Africa. Please remove your illegal employees and employ South Africans because we are going to report those businesses. And I'm calling on all South Africans to report. We will have a desk that only deals with that. Ukuthi kutholakale nje lezi inkampani ezistubborn bese simthatha siyomreporta ku president ukuthi nangu ke president njobo wathi wena akasekho umuntu ofuna aqashe umuntu okufika nangu lona usamqashile. Sikulungiseni ke ingane zokwethu uNkulunkulu anibusise sengiqedile. Asibanikeze ithuba zokukhombisa. Ama content creators ngicela ngangibuza bakithi azongibuza ngale sekhambini kadeni. Ngoba niyahlupha nike nembuze engeke uphake kunezingane engaka uzokwenzana. Yeah. No kulungile bafethu. Siyabonga. Sinenduna uSiyaya sizoba nenduna uThusi ehleli ngale kwesokunxele buka Bhodo Ndabandaba. Ngicela ukuthi sithathe imibuzo izoba mina bese sinikeza ubaba Ndabandaba aphendule bese siphinde futhi sithatha eminye imibuzo ibe mina. So ngiyakholwa ukuthi njengoba ngihleli phansi ngiyanibona nonke. Ukhona usisi sengimbonile lo usisi weyibo. Uzosho nje igama bese usho imedia house mina zobe sengibhala phansi. Ngiyakubona Bhuti Sizwe. Ngiyakubona nawe Ntombi. Ngiyakubona nawe mfethu. Kusho ukuthi imibuzo yokuqala leyo emine esizoyithatha bese sidedela ubaba Ndabandaba. Ingabi imide kuyahlo. Ingabi imide. Kunzima mfana. Kanjalo nje uyazisho ukuthi ubani uphuma kuyiphi media house bese uyadubula ngombuzo ngokukhulu kushesha. Nezuke lithi ukuphakama ngoba sivulekile. My name is Nomsama Seko from BBC News. My first question, would you just give us a summary of what you discussed in your meeting with the president? And secondly, there were people that were complaining about you seemingly that you were backtracking on protests that were planned for the June 30th when you said people must just, raise their flags and there was no march. Yeah. Why did you do that? Yeah. Were you threatened? Is there a reason why that happened? Thank you. Yeah.
Oh, uzongibhala. Owesibili Bhutisizwe. Yeah, Sizwe Bloss from News Avenue. I just want to find out or double check him whether after that particular meeting with the president, did you give one of your partners in crime in the form of Jacinta Mobese here that courtesy call just to bring her up to speed with what transpired on that particular meeting? Shoot this. It's Kawagazi from the News SA. Can I just ask one question? You insisted that, and you told your people, nobody, actually yourself and Jacinta, that there mustn't be anybody or Lutai or do anything wrong. But hence, this morning when we woke up, and what's your take about that? Thank you. This is what I read again. Ngabantwana aba-4 ababili abafana ababili amantombazana. Umbuzo wami uthi njengoba insizwa nobunsizwa bayo yiziphi inhlelo onazo ngoba ingane zethu bayi-aplya ngokwe-gender zingalingani amantombazana ibekwa phambili emfana ibekwe emuva yiziphi inhlelo enazo? Sicela igama-ke ne-media house. Unzonzo Dennis from Highway Radio. Awuphinde futhi? Dennis Unzonzo kwi-Highway Radio. Nzuzo Highway Radio. No, asingene unomsa BBC. Yeah. Someone. Upresident isizathu sokuthi kufanele asibone because there were a lot of intelligence reports that were saying we are actually ngicela ukukhumbuza umbuzo English, please, for the questions that I've asked. lapha kwaZulu. She was on the summer of Yeah. Okay, the summary of the meeting is that a president had met with Silo Samabandla and mina angingumdidiyeli wamabutho. I am the regiment's leader in KwaNongoma, KwaMandlakazi. So it was very important, and if you look at all these matches, significantly you can see men that they believe in me and they follow me. So ngicela induna zingilungiselele yalokhozi. Ngicela zingilungiselele yanto leya. Bathi siyaqeda manje babuthusi. Ngilungitshela yabo siyaqeda manje. So it was very important for President to give us the intelligence report and then ask us what are we going to do with that, because apparently the hostels, there was a big lie that hostels are going to attack people in the locations and they're going to attack people in businesses and everything. Then I gave, it happened that on the same day I had umhlangano with izinduna, more than 220 were induna, and then I told them, good guys, let us not go, before the meeting with the president, I had already told them that please, there must be no marches because there are people who are already planted. When you are doing those marches, they are going to infiltrate your crowds and